ukhona nomehluko phakathi kwayo i-ADHD le ne-autism yini umehluko? Yebo khona umehluko omkhulu. I-ADHD kahle hle i-hyperactivity iyona evamise ukuduma kakhulu, lezi ngane eziqinile esithola ukuthi ziyashesha ziyalimala ziphazamise eklasini. Hyperactivity ngoba ngishilo azilandeli angilapho nje uthisha wena mayefika athi maphisa abhala igama lakho phezulu bese ubhala abakhulumayo ngoba bakwazi ukuthi mina bengiqanguluka nje ngigcina eklasini. Yebo kodwa ngoba ngisho usuthola ukuthi ke ukufunda kahle hle akusenzeki. Hayi ukuthi ngoba umntwana akaperformi kahle kodwa kuhamba ngenxa ukuthi umntwana uhleze isiphithiphithi akasathola isikhathi ukuthi ahlale ndawonye enze into nje ngama requirements educationally. So autism is nayo is a neurodevelopmental disorder. Ihluke kakhulu autism so ngoba impawu zawo ubona ukuthi umuntu akakhona ukucommunicate nendlela asibona thina ngayo nangendlela azibona ngayo yena, and ivamisa or they have ama language difficulties ozulimi kuyaqina bahlukile kakhulu owe autism. Indlela umuntu acabanga ngakhona nangendlela abona izinto ngakhona uthola ukuthi ke na lonto autism ivamisa ke iba lifelong. Kahle hle as for ADHD kahle hle kukhona indlela sokuthi sizama ukuthi silawula, whereas for autism unfortunately ayikho i-cure kahle hle. Umzali njengamanje olapha ekhaya obhekene nengane nalenkinga oyishoyo ebese ke fisa ukuthi ngaphuma ngibheke phi ke manje le kaNongoma nje ngiyihlalele endaweni ekuthiwa kwabheka umthetho ngiphuma ngibheke phi manginengane kulesimo sichazayo. Yebo kusho ukuthi mesikhuluma nge-ADHD kahle hle bonke odokotela beingane banawo ulwazi ukwazi ukuthi ba-diagnose abantwana abane-ADHD. Kodwa uthola ukuthi ngenxa yohulumeni ke above 12 years ilana ke sibona ama-specialists oma-psychiatrist ke should ngabe kuthiwa ke i-recommendation thiwa umntwana kumele athathe i-treatment.